temple amajaji aseredi 8 minutes bafowethu nawo lo 8 minutes nibe seniqedile.
Amajaji aseready. 8 minutes when uyaqala.
Bafuthi lithembe lithi ready, abafutha bathi ba ready, 8 minutes uyaqala.
Siyabonga kakhulu ukubonana streaming ukuthi ibe khona namhlanje ikwazi ukucover uhlelo lonke olukhona. Iphinde simeme nathi sikhulumise sikwazi ukuthi sikhulume kakhulukazi nabantu abasesebancane bayintsha kakhulu yase South Africa. Siyafisa ukuthi niqhubeke nisebenza niqhubeke nikwenza lokhu. Isikhathi esiphila kusona sidinga kakhulu is the media, internet, social media, everything. So the moment nivela noma niba khona niyakwazi ukuthi izwi lethu la lingakwazi ukufika khona likwazi ukufinyelela. Njengamanje ngime nomvangeli osihostile namhlanje kulolu suku la namhlanje ole conference yeNabachu. Bengicela umvangeli azethula. Umvangeli uZungu wala ekhaya ensimbini emfudumalweni kumuzi waseManzimele naphansi kwenkosi uMzimele uthanda Mzimele. Ngaphansi konyazi lwezulu. Ngicabanga ukuthi okubalekile umuntu angakuveza injabulo esibuke namhlanje. Kakhulukazi kwizinto esibone kubathwebuli bebonani streaming. Iprofessionalism okuqala esiyibonile. Indlela bebenza ngayo ukuthatha umsebenzi kaShembe bewubeke esicongweni. Kuyinto enkulu ke le engajwayelekile kodwa esibuke namhlanje. Esinika ugqozi lokuthi kubabukeli kubalekile ukuthi beyilalele noma beyilandele ibonani streaming because iphethe ubuhle nenjula nomsoco nayo yonke into edinga umuntu. Namuhla into esibukile abantwana kade bedlala kade beperforma abantwana beNabachu. Sibuke into enkulu esingaze size sibone esibona ukuthi kokuqhubekayo nokulandelayo sizothola ukuphila ngoba into esibone namhlanje ibi ukuphila. So sisho ukuthi ke babukeli lalelani noma nilandele le channel ngoba kuningi esikubonayo ekwenzayo esikwenze eintabeni zakithi eManzimeleni. Ngalawo mazwi sithi pick up nebonani streaming as well as iNabachu performance which was a very great big performance. Sengazuthi ke kungaba kuhle konke nalani yakhona kuphinde kube kuhle kube kukhulu kakhulu. Siyabonga. Sibonge kubaba umvangeli ngokusethulela uhlelo lomnandi nokusihosta kamnandi. Siyabonga baba umvangeli. Mina nginguSulungeke uFadumka ungqishela unomsheshe uMagatyana Solondubisi.